uNkulunkulu akakulonde, uNkulunkulu akubusise. Kama kupastor ne channel inyoflick, uNkulunkulu yathi ngakulonda kubusise uphumelele. Sibonga kubona bonke abantu abalandela le channel. uNkulunkulu nonke ngathi nganibusisa, enibusise kuyona yonke iminqa yempilo. Channel isina 30,000 subscribers nangaphezulu. Kodwa nje ke siyacela ukuthi ke niphinde niqhubeke niwabuke nama video ngoba sina 30,000 people abasubscribe ku channel, but ama views ethu nje sina 10 people, only 10 people ababuka ama video. Ukuthi abantu bethe subscribe and leave, yabo, subscribe and become a member, hlala kule channel so that kungabi na 30,000 people who subscribe to the channel and then sibe na 10 views that bese kube ngathi we buy abantu to subscribe, yabo. Intombi izibini uthi ngicela ukubuza, empeleni uthi ngicela ungichazele, ngiphuphela ngidinile yinyosi. Kodwa ke kwaqhamuka ugogo wami ongasekho wayibulala, usho betinyelwa inyosi, kwaqhamuka ugogo wakho ongasekho wayibulala. Nake singakusho sike sakuveza ngaphambilini ukuthi inyosi ingaba uphawu uma itinyela ngaba uphawu lolaka likaNkulunkulu, ngaba uphawu lolaka lwamathongo, ngaba uphawu lolaka nje olusuke livele ebantwini, yabona. Naku ke singakusho number 1, Ukuphupha la inyosi kuuphawu lokuma zikutinyela, lusho nje ulaka ledalwa nokuthi mhlawumbe kunesidalwa esesithukuthele futhi esikulethela ke inkinga noma esesiza ke ngolaka. Number 2, Ukuphupha inyosi kuuphawu luhluma zikutinyela kodwa kuqhamuka umuntu ongasekho ayibulale lo nyosi leyo. Kusho ukuthi ithongo lakho lizokumela noma ke liyakumela futhi ke liyakuvikela esidalweni sakho esiza kabi enisiza nangolaka. Usho la kukhona isidalwa engenzeka njengamanje simeni samandla siza ngolaka bese kuphakama into noma umuntu oyisidalwa sakho futhi esihlambulukile ebese uyakuvikela ukuyena kugogo loyo, yabona, noma kungaba lo muntu whoever suke ephakama lesikhathi. 3, uma uphupha futhi inyosi uphawu lokumazi ekutinyela, kungabe kusho ukuthi kunomuntu mhlawumbe ogcwele into ukuthela futhi ongenzeka mhlawumbe egcine sekuthwalisa kanzima noma ekulimaza empilweni, yabo. Number 4, uma uphupha inyosi kuuphawu luhluma zikutinyela bese kuqhamuka umuntu osaphila ayibulale noma kongamazi. Lokho ngasho ingilosi kaNkulunkulu ezokulwela nezokuvikela olakeni lwezitha. Number 5, uma uphupha futhi inyosi ngaba uphawu luhluma zikutinyela noma zami ukutshela ukuthi bese kuqhamuka umuntu osaphila ayibulale noma ke nje umuntu ongamazi ayibulale. Lungasho ukuthi mhlawumbe sukuzothola umuntu ozongenelela aphinde eze nexazululo odweshini osukublubhekene nawe noma adambise intukuthelo yomuntu osuke emelene nawe ngenxa yentukuthelo. Siyabonga. Besibheka nje ukuthi mawutinyelwa inyosi nako kungenzeka, yabona. Yiloko kungenzeka inyosi ekutinyele ngoba kusho nje igadlo zabathakathi ke ukuthi kunomuntu osuke egadla noma ezama ukugadla, ngaba ugadla ngesichithi noma ugadla ngani uma ekutinyela, ngaba ukuthi ulaka lesidala, ngaba ukuthi ulaka lwabantu intukuthelo abantu noma ulaka likaNkulunkulu. But kuba kuhle uma kuvela umuntu ongasekho bese eyakulamlela noma ibulala lo nyosi leyo noma lezo nyosi lezo, kusho ukuthi leso sidalwa sakho siyalwa siyaphakama siyakuvikela uma sikuvikela esidalweni esibi esiza kabi njalo. Siyabonga ke izana okufanele izana okubalile.